Sawubona bafethu. Nami anginalo ulwazi olutheni ebholeni. Kodwa bekithi angikhomente ngale game yeBafana Bafana kanye neZimbabwe. Ngoba manje ngiyabona ukuthi-ke abantu abaningi bayakhala bathi i-South Africa ayenzi kahle ngoba i-Sundowns nayo ingenzi kahle. Okungixakayo-ke mina ngoba i-South Africa ibikade yenza kahle ukube ayithathelwanga lo 3 point. Ibikade nje idlala kahle kungenay'nkonondo. All of a sudden abantu sebeyakhononda manje. Kuyangixaka-ke lokho ngoba mina ngokubona kwami i-South Africa nje isadlala kahle, ayiluzi futhi ama-games. Yilo 3 point nje esiphucwe wona. Esingazi futhi ukuthi-ke le mistake iyayenziwa yini ngoba sasidlala neLesotho. Kubona bonke abantu esasingarobha kubona. iLesotho nje yizwe okumele vele ureste ama-players akho answempu. Ufake nje lawo vele angekho efomini. Manje sasikuphi isidingo sokuthi kurojwe against iLesotho. Le squad nje mina mangisibheka si-right. Ukube nje ayenzekanga le nkinga ka-3 point, ngaba yikho inkinga. Manje indaba ye-Sundowns angiyiboni mina. Uyabona? Ayadlala la majita yabona. Naye-ke umqeqeshi-ke impela ubuye abe nalo iphutha. Cause ama-substitutes akhe impela hhayi abuye abheke eceleni. Ngoba lana uNkotha impela bengamele am-substitute uNkotha. Bengamele cause ungenile uMrena wangenza lutho. Kunalokho washonisa phasi igame. U-Obasi i-substitute yakhe angiyiboni mina ibe effective. Ngoba vele la besiwufuna u-3 point. Bekufuna sibe offensive kakhulu. Manje-ke kungani sizofaka umuntu onjengo-Obasi? Ngoba bekufuna sifake umuntu owathekhayo like aboMduduzi Shabalala. Uyabona? Athi futhi mekhipha ngale iwinga a-ede esinye i-striker futhi phezu kwakhe uFoster cause uFoster uNtswempu. Umbule futhi uNtswempu udlale kakhulu umbule 100. Akhiphe uModiba ngenkathi iZimbabwe sine red card. Afake esinye i-striker futhi adefende ngo-3.